land, Africa my people, Africa my continent, Africa my world. Why do we not unite? Why do we not come together? Let us come together. Masibambaneni, masithandane Africa, masibe muntu munye. Siyabonga kakhulu. Sibonge ithuba lokuthi samukelwe emsakazweni wamaqhawanentaba FM. Kuyinhlanhla kakhulu ukuthi sizithole nathi sihlanganyela kunye nabociko oluphezulu kumaqhawanentaba FM. Siyabonga. Ubhuti ke ngubani? Awutshela abalaleli emakhaya ukuthi ongubani owakuphi? Okhulumayo nguzibusiso Ncube odlala engumkhiwa Omhle. Ngiphuma lapha enkabazwe elokwelo ngasesinangeni. Abaningi bangazi ngokuthi uzi insizwa nje ekhule nje idlala ibhola ihlupha nje ngebhola. Abaningi bayazi kanjalo. Kodwa manje ke sengithethe olunye uhlangothi ngokufunda ngifunde eMkoba Primary School. Ngase ngisiya inhlangano kushuthi A level ngase ngiqedelela lapha eMaboleni. Enhlangano kwesika DJ wawononoza. Hayi siyabonga. Uthe ufunde lapha kuthiwa iMkoba. Yeah, ngifunde nasithi iMkoba. Yeah, kuseMkoba Primary School lapha bengiphethwe ngucoach ngubhuti mina ngimbiza coach bhuti brother uMr Dimvalo enye insizwa ebinenhliziyo emnene kakhulu kushuthi ke ngasuka lapho ngase ngisiya eBulawayo la ngifike khona ngafunda eMakhandeni Primary School nakhona ngase ngisiya futhi eMakhandeni Secondary kodwa ke ngaqedelela enhlangano. Okay. Siyabonga. Amakhisimusi wona ke mangayi mfoka baba? Hayi sengimdala impela u40 sengiyamlanda ngempela ngiseduze ka40 engaphezulu ka35 duze no40. Security. Hayi usuzamile siyabonga kakhulu. Engabe ke ubhuti Mkhiwa yinsizwa esinomdeni yini? Ifoni yami lapha ngokuyizilo lokuthi inkinqinqinqi ngama CV abosisi lapha kuba nama interviews thiwa imarketing iyenziwa. Ngiyeshwa uMkhiwa Omhle emuhle njalo akasekho uMkhiwa Omhle njalo akasekho available. Uthethwe nje ngenye nje intombi enhle kakhulu abayibiza ngoLorraine waboNcube ngoba sisishadile. Sinengane nje eyodwa insizwa abayibiza ngoMethembe. Ina 7 manje. Halala makoti uvala umnyango uzufake lendlovu eminyango engabi khona ke ongenayo. Hlala namo kamakhweli intaba izinyanele nsinda amanzi siphakathi kwawo umkhumbo kunethezeka. Hamba noMkhiwa Omhle insizwa ke engiyithatha lapha enkabazwe ekwelo. Mkhiwa Omhle yini ekwenze wakhetha ukuhlabela phakathi kwazo zonke izinto zingaki emhlabeni? Yabona ngikhula bengivele ngithanda nje ukuhlabela ukushuthi ngokuhamba kwesikhathi into uma ungayipractice iyaphela. Uma kungahlakulelwa ukukhula kuyavala. So ngase ngihlangana ke nenye insizwa yaseMpumalanga abayibiza uRichard Bonga waseHarare lapha. Lensizwa sasisicabanga ukuthi senze istudio kushuthi ekwakheni ke istudio kwasokufika ke ukuthi italent lalivele likhona kodwa belingasahlakulelwa. Sase siyaqala ke lapho ke kushuthi istudio sisiqede ngoSeptember. Isingle yami yokuqala ngayikhipha ngebirthday yami sithi 28 October. So lokhu nje siyaqhubha siyaphambili. Lokhu kusengokuncane kwakhona ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu umesinikile impilo nokuphefumula kusasekuningi okusosa. Okay. So ingoma zonke lezi ozenzileyo wena oziphekileyo ziphekwe kuleso istudio okhuluma ngaso na?
ya ngisho ngithi engomeni lezi zingu 5 so far ezintathu ngizipheke kuleso studio kwase kuthi ke ezinye ezimbili ngizipheke futhi komunye naye umngani wami futhi kwesinye istudio. Okay, lesi istudio opheke kuso ekugcineni othili sakhe nomngani wakho, mhlawumbe uthola ukuthi khona umunye umlaleli emakhaya olaleleyo ongabe laye ezokuthi hayi lesi studio sipheke into evuthwe kahle naye abe sefisa ke ukuthi azopheka owakhe umsebenzi kini, kuthiwa yini igama lazo? Okay, silapha ngase Afrofab Studios number 26 Park Hill ngase Lemthini. Afrofab Studios number 26 ngase Park Hill ngase Lemthini. Lemthini ikuduze nje ne Jimston Lake. Mawuse Jimston Lake izindlu nje opposite iyo ke iLemthini. Okay, kuyezwakala. Kuthiwa yini le genre oyicula? Mina uzonanzelela ukuthi ngihlanganise iAfro neClassic neJazz. So ngase ngiphuma ke mina nento engiyibiza iAfro Classic Jazz. Ngibone ukuthi ingoma engizenzayo ngizenza ngama situations futhi ngisuke ngibhala ngama situation. Okay. Kuzo zonke ingoma ubhala ngama situation noma zikhona ezinye oziphuphayo o zikhona ezinye ezifika ngenye indlela okungase ukuthi khona into eyenzakalayo obukela kuyo? Mina mostly ngizothi ugqozi lokubhala ngilithola through ama situations. Ngaba ngisemsebenzini ngaba ngiseTaxini ngabe mhlawumbe ngisebhasini ngiyahamba. So in every situation engibona esuku yenzekile kuvele kuphume ke ingoma. Hayi siyabonga. Okusho ukuthi njengoba sihleli nje khona apha kunento eyenzakalayo kuzophuma ingoma. Wayihlaba esikhonkosini uyabona ngoba sihleli kanje ikhona nje ingoma esazobuya ekhuluma ngamaqhawenentaba FM ngoba sihleli kanje emuva already sengiyabhala. Hawu siyabonga bathi ke bona abafundileyo can't wait ukuthi siyizwe leyo ngoma. Nathi ke asisafuna ukuchitha isikhathi awuthi ke silizwise ke ona umculo kaMkhiwa Omhle. Before ngiye laphana emculweni wakhe Mkhiwa Omhle, leli gama elithi Mkhiwa Omhle lakheke kanjani? Igama elithi Mkhiwa Omhle ngilithathele phezulu kwegama likamkhulu wami. Umkhulu wami ube saziwa kakhulu lapha esigabeni selwagwelo. Okay. Kushuthi nje manje ufika nje lwagwelo ngabala ngithi from usuka mini mhlawumbe uzuyeshona edimbami waSparo uma ungabuza nje ukuthi komkhiwa kukuphi. Hayi balishwana abantu abangayazi le ndawo, balishwana abantu akade bengamazi lo muntu. So ngase ngibona ukuthi ilegacy kumele ngiyiqhubekisele phambili. Ngase ngithi ke mina ngizozibiza ke ngegama lakhe bese ngifaka ngoba vele ngimuhle ngithi ke Omhle phambili. Njengoba umuhle nje. Hayi usho kanjalo ke uMkhiwa Omhle akushongo mina.